أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت. Ngempela ngicela Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngelinye ilanga wonke umphefumulo uyohlukana nenyama, izinkanuko zikunambithe ukufa. Bafowethu nodadewethu, ngithe nje namhlanje nje amavideo ami angokufa nje kuphela, ngoba ngifuna ukuthi lento igxile enhlizweni nasezimpilweni zabantu, kuthi noma kufika uthi kodwa bengazi, ungathi bengazi. Yazi bafowethu, ngendlela esijabula ngayo, ngendlela esihleka ngayo, siyakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga lolu limi lolu esijabula ngalo, esikhuluma ngalo, esihleka ngalo, esixabanisa abantu ngalo, esimeneza ngalo, esithukana ngalo, esenza yonke into ngayo, esiplena izinto ezi-wrong, ulimi nje kuphela esiplena ngalo bafowethu. Ngelinye ilanga lolo limi lolo lobe lushwabene ludliwa zibungu. Ngelinye ilanga izimpethu bafowethu nezintuthwane zobe ziphuma emzimbeni wakho kuyo yonke indawo enembobo. Anguphindele. Ngelinye ilanga izimpethu emzimbeni wakho zobe ziphuma kuyo yonke indawo enembobo. Zobe ziphuma ngetotolozi, zobe ziphuma ngemomozi, zobe ziphuma endlebeni, zobe ziphuma emehlweni, zobe ziphuma emlonyeni, zobe ziphuma emakhaleni. Bafowethu, zobe ziphuma la kuphuma khona uthuvi. Ibungu zobe iphuma lapho. Yonke indawo la kunembobo khona zobe iphuma ibungu. Uyikhumbuze lokho mfowethu, uyikhumbuze lokho dadewethu. Ake sithi-ke mangabe sihleka-ke sihleke sibuye nganeno. Uma ngabe sijabulile sibuye nganeno. Ukuthi sazi ukuthi njengoba sisajabule kanjalo kungenzeka leyo njabulo leyo iphenduke ibe muncu. Same time uma ngabe ukufa sekufikile. Allahu Akbar. Sengathi Allah angasenza sihlale sikukhumbula ukufa zikhathi zonke malanga onke. Siyaplena bafowethu, wonke umuntu unezifiso, wonke umuntu unama-plans wakhe. Ukuthi mina ngemali yami ngifuna ukubeka imali ngibe nemali engaka, ngizokwakhela abantwana bami umuzi, ngizohamba ngemoto yohlobo eliphambili, nami ngike ngi-enjoy umhlaba, ngizoke ngigibele indiza nami ngike ngicruise ngigibele umkhumbi, ngike ngigibele irocket nami, ngike ngiphume la kulo mhlaba ngiye kwamanye ama-planet njengoba abanye benza. Sonke bafowethu siyaplena, ngike ngingakhe umuzi wasekhaya, ngivuse umuzi wasekhaya, ngizakhele nje umuzi omkhulu inquluma nje lo muzi, bese ngakho umuzi omkhulu, ngithole indawo enkulu lapho engizohlala khona nomndeni wami nginethezeke. Sonke bafowethu siyakuplena lokho. Kodwa kukhona esikukhohlwayo ukuthi ingilozi yokufa iloku indiza phezu kwamakhanda ethu, wena owabona ijuba noma inyoni indiza la phezu kwamakhanda ethu. Lokho siyakukhohlwa bafowethu. Is hovering around above our heads. Ingilozi yokufa iloku ithi wena vula amehlo, ngilinde ilist. Kungenzeka ilist engiyilindile iza negama lakho. Vula amehlo, ngilinde ilist. Kungenzeka ilist engiyilindile iza negama lakho. Silalile izolo bafowethu. Saba namathemba ukuthi sovuka sonke, asivukanga sonke. Yingoba laba bangavukanga amagama abo ade sebhaliwe elistini athi lindwe ingelosi. Nami nawe, njengoba ngikhuluma nawe kanje ubukele le video le, ngenzeka ngitshela lokhu ngitshela kokugcina, nami igama lami libhaliwe elistini eza nengilosi ezothatha umphefumulo. Nawe kungenzeka ungibuka nje kanje, ungibuka kokugcina, igama lakho libhaliwe elistini eza nengilosi. Mina-ke mfowethu nawe dadewethu sengiphumile ebumnyameni, ngihamba ekukhanyeni manje, ngiyazama ukuthi ngiyilungise indlela yami. Nawe mfowethu nawe dadewethu ngiyakunxenxa, ngiyakuxwayisa,
ngiyakubonisa, ngiyakuyala njengomntanami, ngiyakuyala njengomfowethu, ngiyakuyala njengodadewethu, ngiyakuyala njengoma wami, ngiyakuyala njengobaba wami, ngiyakuyala njengomkhulu wami, ngiyakuyala njengesaguga sami. Ngithi thutha lapho wakhe khona, usandinda kude, usahamba ebumnyameni, buyele ekhaya uzokhonza umdali wakho yena yedwa. Uthi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, isithunywa sika Allah sokugcina. Ilanga lethu lokugcina liyeza, siyathanda noma ngabe asithandi. Kungenzeka njengoba ngihleli la liyothi lishona, liyobe lishona nezindaba zokuthi mina ngiseke emhlabeni. Kungenzeka njengoba ngihleli la liyothi lishona, liyobe lishona nezindaba zokuthi wena awuseke emhlabeni. Besibangcwaba abanye izolo, bebengcwatshwa abanye namhlanje, bayangcwatshwa abanye ngeviki elizayo. Kungenzeka mina nawe sikuleyo list leyo yabangcwatshwayo ngeviki elizayo. Kungenzeka mina nawe sikule list leyo yabangcwatshwayo kusasa. Kungenzeka mina nawe sikule list leyo yabangeke bavuke kusasa. Kungenzeka mina nawe sikule list leyo okungeke kuphele ihora besaphefumula, besaphila. I-hour ngeke liphele, i-10 minutes ngeke iphele, umzuzu ngeke kuphele, ilanga ngeke liphele sisaphila. Bafowethu, khona sizolala nabo namhlanje, kusasa ngeke bavuke. Ngisaphinda, khona silale nabo izolo abavukanga namhlanje, khona sivuke nabo ekseni. Lesikhathi lesi engisihleli la mina asifikanga kubo. Vula amehlo mfowethu, vula amehlo nawe dadewethu. Lokho kungenzeka kimi, lokho kungenzeka kuwe. Angathi kungenzeka, kuzokwenzeka kimi, kuzokwenzeka nakuwe. Sibhizi siyaplana namhlanje, asazi ukuthi ilist elandelayo izobe inamagama ethu. Kunomuntu oplana ukushada njengoba kusiya kuDisemba nje, igama lakhe liselistini yabahambayo abangeke basawubona lowo mshado. Kunomuntu oyograduate, igama lakhe liselistini ukuthi ngeke asayibona leyo graduation. Wenza final year. Allahu Akbar. Lezo mali lezo zabazali uyograduate kwamanye amazwe. Kunomuntu oqeda umatric, ngeke asafike evarsity next year. Ubhalile iphepha uqedile, kodwa evarsity ngeke asafika. Ngeke asayibona imphumela yakamatikuletsheni wakhe. Kunengane egraduateile ecrash, angeke isafika kwa grade 1. Ingane igraduateile ecrash, angeke isafika kwa grade 1. Kunengane ekhuliswa abazali, bayiplanele sebebhadele ecrash, kodwa ngeke isafika ecrash. Vula ingqondo mfowethu, vula ingqondo dadewethu. Ligawu lomncane, ligawu lomdala, alikhethe ibala lamuntu. Sengathi umdala ngazivula ingqondo, azivula amehlo. Kunomuntu oplane ukuyobulala abantu namhlanje, kodwa naye ngeviki elizayo uyangcwatshwa akazi. Kunomuntu othenga inkabi ukuthi ziyobulala abantu, kodwa naye ngeviki elizayo uyangcwatshwa akazi. Kunomuntu osenyangeni kumanje uthatha umuthi wokuyobulala umuntu, naye ngeviki elizayo uyangcwatshwa akazi. Lo muthi lo suka nawo lapha enyangeni, ngenzeka lowo muthi lo uzodla wena la endlini. Wake wathi omunye ugogo ngelinye ilanga, ubothi mangabe uthatha umuthi enyangeni, omunye inyanga mayithi ufake esangweni labantu, uhambe uyofaka esemthamo, ungahlali nawo la endlini. Ngoba lesikhathi uhleli nawo la endlini wena ulinda u12 wasebusuku ngoba ufuna ukubona ubani, awazi ukuthi lo muthi lo wenzani la endlini kwakho. Njengoba wena ulinda ukuyofaka kwamakhelwane, usuqalile uyasebenza la endlini kwakho. Washo lo gogo esayiphumulela. Ngiyaxwayisa ke mfowethu, ngiyaxwayisa nawe dadewethu, usikum wa nafsi. Ngiyaxwayisa wena, nami ngiyazixwayisa mina, ukuthi phenduka ufulele kusakhanya. Uthi nje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ulungiselele lo langa lelo ukuthi mangabe lifika lithola ukuthi wena ethuneni lakho imisebenzi yakhe emihle iyalikhanyisa ithuna lakho. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.